Lezi indaba zehora lesikhombisa kusihlwa sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi izinohlonze kusihlwa. Ilungu lePhalamende le-National Coloured Congress uFadil Adams kulindeleke ukuthi avalelwe esiteshini samaphoyisa sase-Westville eThekwini ngemva kokukhalelwa amasongo kaSigonyela eKapa izolo. Inkumbi zabantu ebeyiqhuba imashi egasele ePoint eThekwini namhlanje zikhala ngokuthi uhulumeni uyehluleka ukulawula udaba lwabokufika abakuleli ngokungemthetho. In my opinion, the cocaine seized in 2021 should never have been stored in Port Shepstone. My understanding was Inhloko yethimba lobugebengu obuhleliwe ophikweni lwama-Hawks uMajor General Hendrik Flynn uphekwe ngembuzo ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga mayelana nokwebiwa kweyidakamizwa ePort Shepstone ngo-2021. Sikubingelele mbukelisi kwamukele indabeni zehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo Mamtshali wakwaMwali ihlabanga lelimhlophe qwa uza kwethu ositolikela ngolwimi lwempawu uSnovuyo Fihlani ake sibheke ukuthi sikuphathele ziphi kusihlwa. Lize lashona ilanga kulindwe ukuthi ilungu lePhalamende le-National Coloured Congress uFadil Adams atheleke eThekwini ngemva kokukhalelwa amasongo kaSigonyela eKapa izolo. Njengamanje ke mbukeli ake sixhumane nentatheli ye-SABC uAyanda Mhlongo. Mamhlongo asikubingelele sikhomile indaba enza kusihlwa. Ingabe usagcina efikileni uAdams lapha estation samaphoyisa sase-Westville? Uxolo ngibingelele kuwe ngibingelele nakubabukela emakhaya cha impela lokhu kusile simela ngaphandle kwele station la eWestville silinde yena ke umnumzana uAdams akakafiki kuze kube manje kanti futhi ke sesizame kaningana ukuthi sixhumane namaphoyisa sithole ukuthi ngabe bakuphi nendawo amaphoyisa ka athi ke ngekwezimo zozokuphepha angeke bakwazi ukuthi badalule ukuthi umnumzana uAdams bakuphi nendawo esikwaziyo nesikutholile kanje ngoba abameli bakhe naye bakhona lana ilokhu nabo befikile ekseni ukuthi ke yena impela uzolethwa kuso lesi stage esilana eWestville nala azobe esebekwa khona ngokusemthethweni amacala siyazi ukuthi uzobhekana namacala athinta ukuphazamisa kokusebenza kwamaphoyisa ngokusho kwamaphoyisa masikhumbula kuthiwa ke ngoNovember 2024 kuya kuJanuary 2025 umnumzana uAdams waya lapha ejele laseWestville nala ahlangana khona nomunye wabasolwa ecaleni lokubulawa kwalowo nobhala jikelele wophiko lwentsha le-ANC umnumzana uSindiso Magaqa sikhumbula ukuthi wadutshulwa wabulawa ngo-2017 endaweni yaseMzimkhulu kuthiwa ke ikhathi zaze zabantathu umnumzana Adams engena kulela jele eyoxoxisana noma yokhuluma naye uSibusiso Ncengwa ke wayomunye wabasolo ogcine ngoJune wanyaka odlule wabeselivuma icala ukuthi ke cha yena wayengxenye yalaba ababulala uSindiso Magaqa amaphoyisa ke athi ke umnumzana uAdams kwangafanele ukuthi abonane nalomsolwa ngoba akalona iphoyisa futhi engasebenzisani nethimba lamaphoyisa leli liphenya amacala abhekelele ukubulawa kosombusazwe eselidume kakhulu kuzwe lonke iPK TT khona ke lokho nokuxolisa osekutholele ekutheni sifike la ukuthena amaphoyisa ambophe amtholele esifundazweni sase-Western Cape ebesemletha ke la KwaZulu Natal esingakusho ke ukuthi njengoba sengishilo ukuthi abameli bakhe lokhu befike ekseni umndeni wakhe unkosikazi wakhe kanye nabanye abaholi bayo iNational Coloured Congress sebefikile ke nabo la ilokhu simile nabo la ngaphandle nabo bakhala ngokuthi ke akukho kuthena bakutholayo emaphoyiseni basabela nempilo yakhe uMr Adams ngoba bathi ke ilokhu bemthathe eWestern Cape izolo kuze kube manje abamazi ukuthi kuphi abameli bakhe bafisa ukuthi baxhumane naye ukuthola ukuthi unjani bathi ke futhi ubengaphilile kukhona amaphilisi bekufanele ngabe uwatholile bathi bazamile ukunqanqa amaphoyisa ukuthi ke athole lo maphilisi bathi ke amaphoyisa abe esenqaba
Okunye ke futhi esikwaziyo noma singaqinisekisa babukeli bethu ukuthi ke kusasa umnumzana uAdams uzobe sevela enkantolo yemantshi ePhindani nalazo besebhekana khona ke nalamacala ukuthi ke waphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa kuloko leli cala elokubulawa kukaMnumzana uSindiso Magaqa. So kwamanje ke noxolo ilokho simile asikakazi ukuthi uzofika nini nomndeni futhi awukakazi ukuthi uzofika nini. Noxolo Sibonge kakhulu ke ayiqhubekani nje andanikanise lapho impela ngoba sibeka amathemba ethukini sesiyozizwa ngani zonke. Umbukeli lo beku Ayanda Mhlongo ubesibikela lapha ngaphandle kwesiteshi sase Westville eThekwini. Inkumbi zabantu ebeyiqhuba imashi egasele ePoint eThekwini namhlanje zikhala ngokuthi uhulumeni uyehluleka ukulawula udaba lwabokufika abakuleli ngokungemthetho. Le mashi ebihlelwe yinsizwa beyihlose ukuqhakambisa ngayo isikhalo ngodaba lwabokufika abangenayo imvume kanye nokuthengiswa kwezidakamizwa. Kuboshwa ke abokufika ababili abasolwa ngokuthengisa izidakamizwa. Kube ncane indawo enkabeni yeTheku ngesikhathi le mashi yezinsizwa yehla ibheke ePoint. Zikhala kakhulu ngokuthi le ndawo isiphenduka izinda sokushushumbisa ngesidakamizwa nodaba lokwanda kwesibalo sabokufika abangenazo izivume zamaphepha. Siyabona ukuthi uhulumeni wethu awuzami nakancane nje ukuthi uyisuse leyo ndaba yokuthi khona xenophobia kunalokho balokhu begcizelele ekuthenini bazoyilungisa ama relationships ethu labantu bokufika. Abalikhuluma iqiniso lokuthi thina njengabantu abahlala la eSouth Africa sesikhathele abantu bangaphandle abafika la bezowenza ubugebengu bafike la bahijack ama buildings behlala beba u50 endaweni eyodwa abafike nokungcola nenhleningi nje abafika nazo bafuna ukusebenzisa izikole zethu ibhedlela zethu asisakwazi ukuphefumula ezweni lethu. Phakathi kwezinye zezinsizwa ebeziseviyweni lwemashi uXolani Khumalo weAction SA osezakhele ugazi ngokulwisana nodaba lwesidakamizwa nozwakalise ukuthi impi yokulwisana nalabo abashushumbisa ngesidakamizwa isaya kude kakhulu. Le program insizwa sithi ongasiwala ongekho la ngosemthethweni akabuyele ekhaya. That's all we are saying. Ukuthi umuntu uvalile indaba yakhe. Iningi lesitolo ezilawulwa ngabokufika enkabeni yedolobha bezivalwe zonke ngenxa yale mashi ebiqashwe kakhulu ngamaphoyisa. Ukhona nomlisa ngokufika kuleli okhonjwe ngeinsolo zokuthengisa isidakamizwa kwesinye sezakhiwo. Kusenjalo besishubile isimo ethembisa njengoba izakhamuzi beyifuna kuvalwe thaqa zonke izitolo zabokufika kule ndawo nokungumyalelo owaphuma ngemva kokunyamalala kasomabhizinisi waseFosloras uMazwi kubheka nogcine etholakele ngomgqibelo ebusuku. Izakhamuzi zasethembisa zithi sesikhathele ukulawula abantu bakwamanye amazwe abakuleli ngokungemthetho. Lokhu njengoba lezi zakhamuzi sikhala ngokungalandelwa kwemigudu efanele nokuthengiswa kokudla osekudlulele isikhathi. Lezi zakhamuzi siphinde zagxeka uhulumeni ngokuvumela labantu ukuthi bachanase kuleli. Into esifunayo sifuna ugovernment asizwe. Ugovernment akacabangele ukuthi lana yizwe lethu. Angeke sizovumela ukuthi abantu bangaphandle basivule. Usekabanikeze iauthority enough. Thina sinayo authority. So kusho ukuthi thina sisilutho la. Thina singama foreigner endaweni yethu. Njengoba le mashi bingenamholi izakhamuzi sine zadedelana zibeka uvo lwazo ziphinde zabalula nokuthengiswa kwezidakamizwa emphakathini okukholakala ukuthi zithengiswa kuzo lezi tolo zabokufika. What I can tell you is that we want them to close down their shop so that our South African can open their own and create job opportunities. This is what we want because we don't know where are they manufacturing this food. Abazange befuna ukuphawula abanikazi bezitolo kanye nabathengisi emgwaqweni. Okhulumela ihhovisi likaMengameli wezwe uVincent Magwenya uthi uMengameli uCyril Ramaphosa ukhathazekile ngembiko yokuthi usomabhizinisi waseZimbabwe obeyingxenye yomhlangano obubanjwe eplazini likaMengameli Emmerson Mnangagwa ufunwa abezomthetho eNingizimu Afrika. Isithethi sikamongameli uVincent Magwenya unike ingxelo ngezicwangciso ezizayo zikamongameli kweziveki zizayo. Ukhawulezile waphendula ingxelo zonondaba zokuba umongameli ukhubekile izingxelo zokuba
ebephahlwe kusomabhizinisi waseZimbabwe ngempela veki ofunwayo ngamagosa omthetho eli. Kusikhathazile-ke sihhovisi likamongameli ukuzwa ukuthi ekuhambeleni kukamongameli ngesonto ezweni laseZimbabwe kubantu akade bekhona ngesikhathi salolu hambo bekunabantu abathungathwa ingalo yomthetho la eNingizimu Afrika. uMagwenya ugxininise kwelithi abemibili ababakuli abantu ngobuhlanga kwiintshukumo zabo zakutshanje nto nje zingxaki zolwaphulo mthetho. eNingizimu Afrika abanayo inzondo yabantu bokuhamba. Kubalulekile futhi ukuthi sigcizelele ukuthi uma abantu bebhekisha ngezenzo zobugebengu ezimbandakanya abantu bokuhamba, lokho kumele bakwenze ngendlela esemthethweni, ngendlela enokuthula. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. Mbukelo kwamanje ke sathi nje ke qhu ngapha ngaseyitolo kodwa siyabuya nezinye indaba zosuku kungayindawo. Sikubingelele mbukeli siphinde sikwamukele mangabe usanda kungena sikukhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Ohola uhlaka lwamacala abucayi obugebengu obuhleliwe kuma-Hawks Major General Hendrik Flynn utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi inhloko yama-Hawks KwaZulu-Natal uMajor General Lisitsha Sinona kwakufanele ahlolwe ukuthi akakhuluma ngokungelona iqiniso ngodaba oluphathelene nokunyamalala kwezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezebiwa ehhovisi lama-Hawks elisePort Shepstone ngo-2021. Msekhomishana kaMadlanga sifune incazelo yokuthi kungani bonke labo ababethinteka ekunyamalalen kwezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine eyaduka ehhovisi lama-Hawks baye bafakwa umshini okwazi ukuqagula uma ukhuluma ngelona iqiniso. Kodwa uSenona yena akazange afakwe lo mshini ukuze kubonakale ukuthi umsulwa yini kulolu daba lwezidakamizwa zenani elika 200 million amarandi. uSenona usola ngokushomana kakhulu nosomabhizinisi obhekene namacala uVusmuzi Matlala. In my opinion, Commissioner, indeed, he was supposed to be exposed to the process as he played an active role in the Port Shepstone matter. Ukususwa komthamo wale cocaine owawugcinwe emaphoyiseni esiphingo uthuthelwa ePort Shepstone kwaba ngumyalelo kaMajor General Senona. In my opinion, the cocaine seized in 2021 should never have been stored in Port Shepstone. The crime scene management failings compromised the integrity of the investigation, and the subsequent theft of the cocaine was severely compromised our ability to find the traffickers. Isithangami sekhomishana siyaqhubeka kusasa. How it was supposed to work, Commissioner. Indeed, you understanding. Ungqongqoshe wezenhlalakahle uSisisi Tholashe ubengaphambi kwekomiti lasePhalamende elibhekela umnyango wezenhlalakahle njengoba kunezinsolo abhekene nazo. Ukubhalisa imoto ngaphansi kwamagama ezingane zakhe nokuyimoto okwakufanele ukuthi inike uphiko lwabesifazane ku-ANC kubalwa nezinye izinto asolwa ngazo. Is meant to protect the most vulnerable, protect women, but you did not do that. You put this woman in the firing line. Ungqongqoshe wezenhlalakahle uSisi Tholashe uchazele ikomiti lasePhalamende elibhekele umnyango wezenhlalakahle mayelana nensolo akabhekene nazo. Phakathi kwensolo abhekene nazo kubalwa kuzo nokubhalisa imonto ezibiza imali elinganiselwe esigidini samarandi ngaphansi kwamagama ezingane zakhe nokuyizimonto kwakufanele kube ngezophiko lwabesifazane ku-ANC. I made it very clear that the cars were meant for the ANC Women's League, not me. And this is why I did not declare them. I guess there's a perception that I misled Parliament.
However, I want to reinstate that I did not mislead Parliament. uJames uAction SA okunguyena wavula itolasha amacala okusenge imithi yeParliament mayelana nokuthi ibhaliseke kanjani lezi imoto utshela utolasha ukuthi useyifake kwenkulu inkinga ingane zakhe. Minister, you have literally thrown your daughter under the bus here this morning. Your daughter seems to be handling the department matters of the department. Number one, you have said to this committee that basically between the aid and the agreement was between the aid and your daughter. You don't know what's happening there. This tells this committee that your daughter then has access to DSD letterheads because there's a contract here that actually states that half her salary must be given for household aid and assistance. Dolashwa aqokelwa kwesokuba ngungqongqoshe wezenhlala kahle mhla zintathu insuku uNtulikazi ngo2024. Imvula enamandla iyaqhubeka nokuyidliva nokuholela ekutheni ke izakhamuzi zisale dengwane Nelson Mandela Bay eEastern Cape kanti abanye besebevele bekhishiwe ezindlini. Amagosa enkonzo ezingxamesekileyo abhinqe umfutshane esebenza kwimimandla ekunekuye izangyongyo zemvula kule ngingqi nanjengoko kulindeleke ukuba iqhubeke nangokuhlwa bebeke elisweni ngokusondeleyo iziseko zophuhliso ingakumbi kwindawo ezisezantsi nalapho iziseko zokuhambisa amanzi zingekho semgangathweni. Ndikwazi ukulala ubusuku bonke ndisho iqale phango 10 iflat bebe apha mango ndilahla amanzi busuku ndiyabona uba ebese ampru kungena but ke naphinde ehla okoko ndithutha ibhedi imanzi toxo igcwala ngoku ikomi silahle busuku bonke. Uthekelelwa kwikhulu lemilimitha umthamo wemvula enileyo kule ngingqi. Ngethuba kungekho zingxelo zokubhubha kwabantu, amagosa athi asebenza nzima ukulungisa iziseko ezimoshakeleyo. Underwater, the community halls are underwater. Some of our informal settlements are completely underwater. So it's Henkie is very severely. Humansdorp, where we are now, is really suffering a lot as well as Jeffreys Bay, as well as Seavista and St Francis. Umbutho ongafumani inkxaso-mali kurhulumente i-Gift of the Givers ugalelekile kule ngingqi ukuza kunikezela uncedo kumaxhoba empuphuma. So the Givers is doing a two-pronged approach. Our first approach will be have our search and rescue teams on standby. As we do know, last year with a similar weather warning in Umtata, search and rescue efforts was critical. And we have put our search and rescue teams on standby. Kwindaba ze-SABC, ndingusisipho Ncumbe, ndisempuma Koloni. Imamelodi Sundowns izotholana phezulu neKaizer Chiefs emidlalweni weBetway Premiership omqoka enkundleni iLoftus maduze nje mangabeke gamanxa ihora lesikhombisa. Njengamanje ke embukelisi xhumana nomethuli wezemidlalo lapha eSABC okuyo le nkundla ePitoli uXoli Zondo. Xoli asikamukele indabeni zakusihlwa ngiyazi ukuthi kunomsindo lapha abalandeli abasakhona ukulinda ukuthi ke qale lo mdlalo. Ungakwazi nje ukukhuluma nathi usitshele ngomuzwa lapho enkundleni ngaphambi kwalo mdlalo. Kumnandi kakhulu la eLoftus Versfeld kwinkundla eseVictoria ngoba siyazi ukuthi amaqembu amakhulu amabili iSundowns neChiefs baye babhekane baye bathi ukunte banikile izindala zombili yingakho nje nakhona ubabona abalandeli bajabule ngalendlela abajabule ngayo ngifuna ukuthi siqale ngayo ubaba ophethe ikhabishi ukuthi asitshele ukuthi mawulethe ikhabishi kule nkundla yaseLoftus usho ukuthini. Ngabingelela bonke nengiphethe le cabbage iyachaza normally when I play ngidlala nesiceme esithize ngiphatha icabbage and then lokuthi ukwachinja kwaba igama lami kuze kuchintshile. That's me cabbage, there's only one cabbage akekho omunye ucabbage njengobona amajezi abhaliwe cabbage, everything in my body is cabbage. Kusho ukuthi namhlanje iChiefs iyobe idla iSundowns njengekhabishi manje sisi nangu ukhabishi uyakhuluma ukuthi la iSundowns izonshaya uyabona abantu beSundowns bayabaleka asikhuluma ngokuthi isikole sizothini namhlanje kunze emidwayedwa lekakade sidweba namhlanje dweba zona amakosi 2-1 mamilusa Sundowns marabastata FC Lokolo bababiza imamiluza abantu abayo iChiefs ubani okorayo namhlanje iChiefs iqala iChiefs
thina njengokhebishi siyobadla njengokhebishi siyobashaya Anisabi kancane nje iSundowns. namhlanje Uyabezwa ke noxolo bayasho ukuthi abayisabi. Awusesimtholile umlandeli oweSundowns. Kaizer Chiefs sonishaya sizonika njengekhebishi 2-1 Hayi na ngempela noxolo kude manikini izindala zombili asazi ukuthi namhlanje ubani ozohamba nayo i3 points kodwa njengoba babona abalandeli bagcwele inkundla yonke eyase Firstfield futhi siyazi ukuthi namhlanje nabalandeli bayo iPirates bayobe bayibhekile le match ukuthi babone ukuthi ngempela iChiefs izokwazi ukuthi ibasize na but of course siyakhumbula ukuthi iChiefs akakayishayi iSundowns since 2021 manje umbuzo omkhulu ukuthi bazokhona na namhlanje ukuthi bayishaye iSundowns yona ihleli kamnandi phezulu kuma long standings baqhubeka ngaleyo ndlela awuthi ngizibonza manje indabo ngizibuyisele lapha eAuckland Park thina sizoqhubeka la kwinkundla yase Loftus Versfeld sijabulele lo mdlalo lo that's about to kick off ngo7:30. Sibonge kakhulu hayi wexoli cha ukuhamba ukubona inkosi nidila nomakabishi lapha eStadium. Umbukelo bekuxola izondoko besibikele lapha eLoftus Versfeld lapho kulindele khona ukuthi kube nomdlalo phakathi kweKaizer Chiefs kanye neMamelodi Sundowns. Okwamanje kasiqu 8 olungabe sibuya sobe sesikuphatheleke umhlahlo wesimo sezulu noThini Ntshiza. Ngenibengele babukile emakhaya ngiphinde nginamukele ke simo sezulu sanamhlanje kusihlo ake sibheke isimo kanjani soqaphela nje mbukeli liyana ke nje izulu esifundazweni Eastern Cape kuya njalo nje esifundazweni Western Cape aphinde siqaphele ngiba lizokhitheka ke nje izulu khona ke esifundazweni Eastern Cape kuya njalo nje esifundazweni Western Cape kanti nje kweli kaMthani angasho nje simancane ke nje amathuba emvula alindelekile kanti ke kusasa sakhona ke nje imvula elindelekile nje ngasho nje ukuthi liyana esifundazweni Eastern Cape kuya njalo nje esifundazweni iWestern Cape kanti ke isixwayiso sethu ke sakusihla siphuma khona kwa South African Weather Service simi kanje uzoqaphela nje mbukela imvula ezinamandla ethamba ziqiniseke nje khona ke esifundazweni Eastern Cape kuya njalo nje esifundazweni iWestern Cape zaphinde siqaphele nje lelaqhwa engaletha wona ke amakhaza esifundazweni iEastern Cape kanti ke futhi nakusasa ngaphinde silindele nje isixwayiso ke sifanayo salo ke nje iqhwa khona ke esifundazweni iEastern Cape kanti ke nazo ke nje imvula ezinamandla nalo ke bawulwandle lugubha amakaka sithalo kuke nje umoya uvunguza ngamandla kanti ke amazinga okushisa kusihlwa nakusasa ame kanje kakhulukazi mabheke kusekhona ke nje eGoli koSoweto kaNdonga zaduma ngasho nje ukuthi liyabanda ngo14 kanti ke ebusuku singawulindela nje u7 kanti masibheke sekhona ke nje esifundazweni iLimpopo amazinga okushisa ame kanje ngasho nje ukuthi eMusina alifudumele ngawo nje u26 kanti ke eTzanini singawulindela nje u23 kanti ke nje masibheke sekhona ke nje esifundazweni iMpumalanga amazinga okushisa ame kanje eMelo liyabanda ngo13 kanti ke ebusuku singawulindela nje u3 kanti ke eMbombela singawulindela nje u24 ebusuku kilimi nje ku9 masibheke nje khona ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi liyashisa ngo25 kanti ke eMgungundlovu singawulindela nje u24 masibheke nje khona ke esifundazweni iEastern Cape amazinga okushisa ame kanje ngasho nje ukuthi liyabanda iGqeberha ngo16 kanti ke ebusuku singawulindela nje u14 eMthatha liyabanda ngo14 kanti ke ebusuku singawulindela nje u7 masibheke nje khona ke esifundazweni Western Cape amazinga okushisa ame kanje liyabanda iKapa lodumo ngawo nje u17 kanti ke ebusuku singawulindela nje u12 masibheke nje khona ke esifundazweni Northern Cape amazinga okushisa ame kanje mobhekise khona ke nje eKimberley liyabanda ngo12 kuye njalo nje eCalvin singawulindela nje u14 kanti ke nje mobhekise khona ke esifundazweni eFree State amazinga okushisa ame kanje ngasho nje ukuthi mobhekise khona ke nje Bethlehem liyabanda ngo4 kanti ke eBloemfontein singawulindela nje u12 mobhekise khona ke nje esifundazweni eNorthwest amazinga okushisa ame kanje lisabanda ke Rustenburg ngo18 bande njalo ke eMahike ngawo nje u16 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli usale kahle.